Ngoba ukubingelela kwami kuzoba kuningi singahlala phansi. Ngiyabingelela umkhulu, kazi ngiyabingelela egameni lika Jesu, ngiyabingelela ugogo wethu egameni lika Jesu, umfundisi uZosiphe kaMajola, ngiyabingelela umfundisi uNkabinde, elders of the church, ikomiti lonke la national, omama, obaba, osisi, obhuti, our worshippers, media team, Butumenzi ngiyabingelela. Ibandla lonke likaNkulunkulu ngiyalibingelela. Hallelujah. Cishe ngathi ngiyabingelela stadium. Yazi cishe ngasho njalo. Ngumfundisi uZulu, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Thank you so much Tata for an opportunity yokuma phambi kwebandla. Amen. Asibonge ngabe senza iphutha baba okungabongi. Ukuba nje uvuma ukuthi uNkulunkulu akusebenzise ngale yandlela to host such a powerful revival. Yabona, when the prophets nabantu bakaNkulunkulu be declare bethi revival has come, we have tested and proved ukuthi fikile imvuselelo enkulu. Makuthiwa the portal, one of the portals emvuselelo enkulu, it's KZN. We have tasted and experienced that ukuthi indeed iKZN bafowethu imthwele uNkulunkulu. Hallelujah. Bafowethu sekungaba uwe nje ongayikholwa uyicinge kompumalanga, kodwa kwathi wigate lemvuselelo enkulu, it's in KZN. Siyabonga ukuthi in you baba, God has raised a giant ovumile nje ukuthi eKZN uzovula isango lemvuselelo enkulu. The reason why I say isango, ngoba isango livulela wonke umuntu. Makuvula umnyango bafowethu kuyenzeka abanye bengakwazi ukungena, kodwa makuvulwa isango khona nabakwazi ukucusha. The revival has come. Izolo kuthe kukhulunywa kwathi umusa ongazibeki. Kwathiwa kunomusa nje ongazibeki, okwazi ukulanda umuntu lapha khona umlethe endaweni ephakeme. Hallelujah. Kwathiwa kunezinto eingalungani wena kwahlala umhlangano ngawe. Izolo besiyolungisa imhlangano bafethu eyahlalwa singekho. Hallelujah. Kwathiwa uma kukhona izinto uNkulunkulu afuna kulungise, when restoration has to take place, you have to shout the name of Jesus. Ngoba likhulu igama lika Jesu. Ngenzelo kade ngekho, kodwa ngivumelene namhlanje ngithi ufikile uchapter 42. Ufikile uchapter 42 empilweni yethu. Sanibonani phela. Ufikile uchapter 42 empilweni yethu. There was a journey between chapter 1 to 41. Kodwa sibonga ukuthi ngesonto nge7 June ufikile bafethu chapter 42. Unasilimaya. Hayi ngivumelani ngivula isango lika chapter 42. Uvuliwe chapter 42. Nasifanga ku chapter 18. Asikivaphanga ku chapter 10. Besilinde u42 madoda kithi. Hayi noma singafika amathumba kasiphatha, noma singafika sifelwe izingane, noma singafika siginqikelwe izingane. Welcome to chapter 42. So introduce to chapter 42. Restoration revival. Ngoba ku42 bafethu izinto ziyabuya. Ku42 ziyabuya. Ku42 kushintsha ngisho ilanguage wepheni. Ku42 kubuya nabantu ababekubhekela phansi, bayabuya uzothandazelwa yibo. Welcome to chapter 42. Fundeleni Job 42. Yazi ngifunani weManabe. Ngifuna ozongifundela kube khona ozofunda ngesiZulu bese funda with the message. Bese Manabe uzofunda ngeSpedi. Bese uMxhosa azofunda. Bese makhona nomlungu azofunda. Ngoba it's an international ministry. And in your own language, in your own understanding. Job 42. Phuthumani yazi Chawe abasondele eduze kwakho. Makukhona oyipedi ngicela sondeze eduze kaChawe.
no umXhosa so neSwati wevimba ungasilekelela mfowethu ngoba uliSwati mbamba uzosifundela nawe noma uhlebele nje uzofunda ngeSwati ukuthi kuthiwani nomsuthu okhona nje ngicela nize bafowethu Job 42 uverse 1 kodwa ngifuna ufunde uverse 2 uqale kuverse 1 verse number 1 uJobe wayesephendula wathi ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa icebo lakho uJobe waphendula wathi there was a conversation between uNkulunkulu noJobe ngoba kade siphendula abantu go chapter 14 no 15 namhlanje ekseni sizophendula uNkulunkulu nakhona sebengasayazi conversation phakathi kwabo noNkulunkulu kodwa namhlanje ekseni uJobe waphendula wathi waphendula wathi phela uJobe ukaphendula unkosikazi uJobe ukaphendula abangani uJobe ukaphendula abantu abambona ehamba noNkulunkulu kodwa chapter 42 uphendula uNkulunkulu Jobe waphendula wathini wechawe uJobe kuNkulunkulu ngiyazi ukuthi ungenza konke alunakuvinjwa icebo lakho ukhona nophethe the message ngicela ufunde lo uverse 2 Manabe ngesipedi angifuni kube khona othakaziwanga verse 2 phela ke tseba go bane o magona tsohle ga gona se o ka go rata go se dira mme sa go palela awuphinde Maria bakuzwanga phinda Maria phinda siyamemezela nase kuyo yonke ilimi ezikhona ngani bamuzwa phela uPeter bathi ukhuluma ngolimi lethu ke tseba go bane o magona tsohle ga gona tsiba ngempela manje asondele umXhosa ku late okay ke tseba go bane o magona tsohle ga gona se o ka go rata go se dira mme sa go palela uzwile uyatsiba uJobe la uyatsiba la akekho umuntu umphethe ozothangazwanga ukuthi mafuna uphendula uNkulunkulu uthini uzomphendula nje uthi ngiyatsiba to bathi hayi bafowethu namaphethe ayatsiba ekseni nje sengiyazi akekho umphethe ozothakaza phendula thini ngiyatsiba qhubeka mfundisi verse 2 ndiyazi ukuba unako ukufeza konke akunqatyelwa nto uyicingileyo phinda abazwanga kaXhosa ngicela sondele wesitswana ndiyazi ukuba unako ukufeza konke kwaye akunqatyelwa nto uyicingileyo akunqatyelwa nto oyicingileyo kanti wena khathi ulahlekelwa izinto becinga uThixo kanti khathi ufelwa wena ubecinga uThixo sanibona ngakaXhosa khathi ubetraywa kanti bekusemcingweni kaThixo revival has come qhubeka ngifuna ukuhamba ngegoli wephenge kodwa sitsibe eqala fo Jobe a fetola Jehova a re ke a itse fa o ka dira dilo tsotlhe le gore ga gona boikaelelo bope jwa gago boka o jo bo ka ganelwang awuphinde ngifuna ukusho lapha ngifuna ukuza lapha eqaleni uverse 2 ke a itse fa o ka dira ngiyayitsi akekho umntwana ozothakazi uphendula kanjani uThixo ngiyayitsi haya ngiyayitsi wani yahasulima
Aya hasulia. Ukhona nona the message aphuthuma. Cala uphuthumise imic kubaba. I am convinced you can do anything and everything. Nothing and no one can upset your plans. I'm convinced. I'm assured. I have this confidence. Ukuthi you can do anything. No one. Unasili kataya. Abelungu bayezwani. USA. Ukuthi siyamemezela roust. Ukuthi we are convinced that nothing and no one. We cannot be in an international church and not be versatile. Bengizobabuyiza nabafundi Swahili. Bengizobabiza nabo. Babumbiliti ngicela ungisholo ngelanguage yakho. Siyatsiba. Ngeke babumbiliti wenza singa cross ama borders kahle. And the gates are open. Yeah, gates are open. In your own language, in your own understanding. I know. Kuna masulaya. Kuna hanekedes. Siyayilimita masifuna ukuyibeka la izulwini kuphela. uJoba waphendula ngoba kukhona noJoba bangamaswati. Ukhona yini? Umswati. Ngiyatsiba nangu mavimbela. Vimbi mfowethu ngiyacela. Cela nimhambisele imic khona lapha. Siswati. Shanima. Aliyadosha. Kinana hasulia. We are crossing to Swaziland, manje. We are crossing to Swaziland. Chawe. Vimbi. Jobe waphendvula simakatse wathi ngiyati kutsi wena unemandla ekwenta konke kude umuntfu longaphatamisa loko lose uhlose kukwenta Ngiyati. Kusiswati kuthi unamandla. Ubonile ukuthi esiZulwini ayikho into yamandla kodwa eSwaziland ngoba kusho ukuthi ama principalities akhona adinga amandla uthi ngiyati ukuthi unalimandla Shaliyana nakhosa ula selikataya hele kusha akekho yothakaziwanga ukuthi ufuna kaphendule lethini mayifika uNkulunkulu because we're crossing borders now. Verse 2. Yehova akuthi palibe chimene chingamulephele kuchita. China chili chose chimene walingalira Yehova azapanga. Ngicela uthi mawusuqedile ngoba ngazi noma uzomsaqhubeka uvela ungibheke mawusuqedile khona ngizobamba igama elilodwa lokuthi uphendula uthi wena Thixo in your language. Verse 2. Verse number 2. Yehova akuthi palibe chimene chingamulephele. Chili chose adzachichita. Zote. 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 Akekho ongazukwazi in your language ukuthi kuphendula kuthiweni babumbiliti zote tamasona nakusha ini kusha restoration has come inilaba no saliane halikamaya. Welcome to chapter 42. Ufuna ke before sihambe ukuthi ubambe lento. When God is about to restore you, He will send back people who criticized you.
When God is about to restore you, uyobuyisa abantu akade bemisinterpret isizini yakho. Uzobuyisa abantu akade bene voice ku chapter 2, 3, 4, 5 to 41 athi manini kunento engifuna ukuyenza kini kodwa ke nihambe nekuJobe niyocela nithandazele. Inkinga wena ufuna ukuvela kungakafika ku42. Ufuna ukutshengisa abantu ukuthi khona into ongayithandaza enze. uJobe phela babemdoubt. Funda child uverse 8 ngivale. Number 8. Ngalokho zithatheleni izinkunzi eziyisikhombisa nezinqama eziyisikhombisa niye encekwini yami uJobe nizinikelele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. uJobe inceku yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angikwenza kini njengobula benu lokhu ningakhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Inkinga usheshe waphendula kungakafiki ku42. La uphendula yena uqobo uNkulunkulu. Uthi nina thathani umnikelo wenu. Niye nawo kuloya kade ngicabanga ukuthi akanawo amandla ukunithandazela. Yani kulo enimbone emili wamathumba phambi kwenu. Yani kulo felwe yingane kwaphela konke ngo1 day. Kodwa mina uNkulunkulu ngifuna ukuzwa umthandazo wakhe. Stop misinterpreting ama seasons abantu. Ngoba makufika ku42 uzothi uNkulunkulu ngiyawuza umthandazo kaJobe. Uthi thathani nihambe. Ngizwa uNkulunkulu ethuma ingcebo kodwa eyiletha kubantu eyiletha ngabantu abebethe yintoni le kade izowenziwe stadium. Don't worry tata, God is about to pay you back. Abaqhamukanga before kodwa uzobayalela uNkulunkulu athi yani Jobe inceke yami ifike ngithandazele because what I'm about to do idinga umthandazo wakhe. Mvumelani ngiprophet mina. He gave them direct commands. Wathi thathani inkunzi. Niyazi ukuthi niyanikhethela abantu eninganikela kubo. Kodwa njengamanje Tjalani makhelwane ukuthi banyuke izitebhisi. Hambisani. Bayaguglisha 423 Excel House. Hambisani. Smith Street hambisani. Sisaphi lapha yana? Hayi lalelani. Lolu laka kufuna ngilehlise kini. Angeke ngilehlise mayinganithandazela uJobe. Singayi-eda ney'tulo eRouse. Singayi-eda ney'tulo. Singayi-eda ney'tulo eRouse. Ngifuna ukuziwa abantu abahamba ngomoya ngoba bayanyuka izitebhisi. Abanuki bengaphethe lutho bafowethu. Sanibonani. Ne whatever izinto engenzekanga zizokwenzeka emva kwerevival because the gates are open. Hambisani. Mina ngifuna ukunikhokhisela ukuthi nikhulumile. Yakhokhela ukukhuluma. Ayabangizwa ukuthi ngize ngapha. Yakhokhelwa ukukhuluma. When umuntu kaNkulunkulu is going through trials and tribulations, yakhokhela ukuthi udoubt umuntu mayitha uNkulunkulu uthe. Bayeza bazokhokha. Bayeza bazokhokha. Futhi ka uThixo noma thina singasaba mfundisi uNkabindi ukubatshela ukuthi nikhulume kabi. Yena uthe ngenxa yezinto enikhulumile. Hayi anikhulumanga ngayo uJobe kodwa nikhulume kimi. Ukuthi nina ngicabanga ukuthi uma si oppose umuntu. Ayeza bazokhokha. Yakhokhela ukukhuluma into against into kaNkulunkulu. Ngona ngoba ngiyahamba ngegoli. Bayeza bazokhokha. Bathi hambisani. Ngifuna nihambise izingaki. Perfection. Angifuni nenze into engaphansi kwa perfection. Ngifuna nimeet standard se level abangenzele ngayo. Ngoba
ngoba mayenza uNkulunkulu ebuyisa ubuyisa into perfect. Wathi ningafike nishiye kuphela bese niyamcela nithandazele. Usho ukuthi there are men and women abazongena abanye bengasibingeleli bezoguqa. Bethi silethe nazi inkomo. Nazi inkunzi eziyisikhombisa. Simthukile uNkulunkulu. Kanini uShaliyahanda. Ngeke basibingelele ngempela futhi mabengelela futhi sibadedele. Abazile kithi. Vala ke chawe manje. Verse number 9. Base behamba uElifazi umThemani noBildadi umShuhi noSofari umNahama benza njengokukhuluma kaJehova kubo. uJehova wavuma ke ubuso buka Jacob. Verse number 10. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni lapho ekhulekela abangani bakhe. Wanezela kukho konke uJobe ayenakho ngokuphinda phinda kabili. Othi ngisize wena ke manje. Khona abantu azobathuma kuNkulunkulu. Athi bathandazele. Bebe bagxoba ngempela. Chapter 42 of restoration doesn't come ungayiphasanga le test yokugcina. Bathandazele sebeshilo ukuthi abawuthemba umthandazo wakho. Sebeshilo bathi siphuma kobani bani kwangenzeka. Kodwa size ngoba sithunywe uNkulunkulu. Afeka athi nguzwile umthandazo kaJobe. 42 uthi kuleli verse alifunda uChawe uthi ngenxa yokuthandazela. Wena usushoda ngokuthandazela izitha zakho izona izofanda lento nayo. Wena usushoda ngokuthandazela imanager yakho leya ke yathi kuyakudemote yathamba oclean. When restoration has to take place, khona ama sacrifices ne test yokugcina. Chapter 42 noma ne restoration kodwa une test. Sebefikile ithi trick, are you gonna take only umnikelo bese ungathandazi na? Ngoba ungawuthatha umnikelo ungathandazi. Ungathatha ipromotion bese ungathandazi. Uthi wayivele nje yabona ukuthi kufanele. Chawe uyawathatha ama opportunities bese ungathandazi. Bese uthi ngangimazi ukuthi uyohamba buye. Akakuhambi mabuya la ubuyiswa uNkulunkulu. uJobe wayifundiswa lento ethi Jobe sifuna ukulungisa inyama yakho because what we about to do ithi wena laba bakhulumile kwazwakala kodwa masebebuya babuya kuwe kuphela. Angeke babuye publicly. Get ready for SMSs athi uyindoda kaNkulunkulu sheke. Misuli yahanda kushaliya. Heni yakhaphaya ushaneya. Nangababuye esixukwini abanye. Kodwa ngenxa ye command they are not coming back empty-handed. Ngoba impendulo yabo ikuJobe. Athi ngiyambona eya kwi-closet. Athi baba ngiyakhohlwa okusemuva. Yandulela kokuphambili. Commander Suliyahande nanku umnikelo bawulethe kuwe uNkulunkulu. Wathi well done Jobe. Ngenxa yokubathandazela was testing you nazi into zakho. Anginitshelele webafethu ayikho into engikholelwa kuyo njengomthandazo. Umthandazo kuyakhukhumalisana. Noma unzima uyakhukhumalisana. Uyabona uma bathandazela umuntu oyedwa zenzeka izinto. Ngathi ungatshela umhlaba wonke ukuthi mina nginganginqa lonke lalilale ngeziso. Umthandazo una into yokukhukhumala. Unayo. Yabona nje mangaqhamuka kuthiwa ngiyahlabelela kwathiwa igcobile inkosi mntanami. Uvela uthi iloya 4 days engawushaya. Umthandazo unayo into nje yokukhukhumala. Wathi ngenxa yokuthi ubathandazele nazi into zakho.
futhi ayibuyi ifana. Ngenxa ukuthi ubathandazela. I'm introducing a new chapter emthandazweni wakho in your closet. Thandazela lo muntu omaziyo ukuthi uyena ovala umnyango walento oyifunayo. Now the prayer item has to change. Ngoba into engakwenza ukuthi ungabi restored weJob usufikile ku42. You receive an offering bese uyathandaza and then God is going to restore you. Let us stand on our feet. Yokani bantakwethu kushini yahandeya saneneli koshe chawa safundile uthonyuka mfowethu khale masula hayatakadosha hene mehende haliya hazuya ulazina wemashenge khona bangeba nibone ningakafiki kwi restoration revival. Kodwa after the restoration revival bazothi hlabelela ngempela leya soprano. Yakhuluma phela emini. Bathi uThawe yazi ngangithi uyagxuma kuphela. Kanti uThawe uyakwazi lokuphahlaza kangaka uNkulunkulu. It's not an opportunity for you phakama. Thatha umnikelo ubathandazele. Butumenze abanye bazothi uhlale lapha eRoma bese ngamazi ukuthi ukwazi ukudlala kwi-outreach engaka. Ungakwazi yini ukuthi singakuthola awukunani ukulova noma ama-Sunday awu4 uzodlalela thina. Thatha umnikelo bese uyathandaza uhlale endaweni owakhiwe kuyo. Haya hala basatha kata. But we have never seen life clear kangaka. Kunalesa silenda lesa silapha manape manje ungezana uzongivideorizela inkonzo yami uthi usathi izophambana nenkonzo esekhona enkonzweni kuthiwa sokunika nayo imali. Thatha umnikelo bese uyothandaza. Ngimfumeleni abanye bazothi mana webaba umlife we have seen you serving God. Awukudingi nokusama utshwana. Awukudingi nokuzokuthatha kukubeke. Siyayidinga indoda elandela kanje emva kamuntu kaNkuluNkulu. Thatha umnikelo uthandaza. Akekho umuntu owakwaseva uNkulunkulu wathula. Yesterday night I received a call from my son, second born. Uthi ma bangithathile Free State. I had a crisis ngoba ubengakaza thathwe. Ngithi ngiyasaba ingane yomfana ihlale ekhaya. It was not because khona ngikwenzile okungcono. Yabo loya 1 week ngize eThekwini. Ngizohlala eThekwini. Ngizokhonza. Ngingazile ngoba nakho khona into engifuna ukuyenza. Wavele waphuthuma wayeFriday. Waphuthuma wayeFree State wayovula into ehluleka ukuvuleka ngoJana. Ngisiza wena mina. Lezi izinto esesikhala ukuthi ugovernment akanazo. Zikhona bayiletha. Khona bayiphethe. Bayayiletha. Ungabi shocked makuthiwa next year iCaris Fontaine asikhona siyamabhida ngenzela ungasho ukuthi sithwele. Ngenzela ungasho ukuthi sithwele. Uma uBMW ufuna ukuzosifanda, uma uHonda ufuna ukuzosifanda, uma udokotela bendawo befuna ngenzela ukuthi ungasho ukuthi sithwele. Kukhona into eyenziwe emva komthandazo. Zilili kushaleya. Aliyana hasuli mahaya. Singavala amehlo siphakamisa izandla. Hoya. Ufuna sithandaza into ethi enlarge our capacity of receiving. Abanye capacity yabo ayikwazi ukubuka izinkunzi ezu7 baqhubeke bathandaze. Eyabo nje capacity. Ithi ngijwayele ukunikezwa okungaka. Kodwa sebefike nezinkunzi ezu7 ngizise uNkulunkulu. Ngithandazeni ungadakwa yisibusiso. Thatha umnikelo ubuyele emthandazweni.
I was so shocked. Uma kuthiwa sithandaza umthandazo wokubonga sithi shwaba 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 shwaba. Yayi into ebesiyiginqika lasicela. Hayi siginqikile phela lasicela thina. Bungekho. Yini pha ukubonga kwethu ungalingani? Nokucela kwethu. Jobe thatha umnikelo bese uyabathandazela. Ufuna sithandaze bafowethu sibonga because restoration has taken place. Yazi ukuthi ungenza konke ebo lakho lingavinjwa muntu. Thank you so much, Holy Spirit. Yebo ngiyazi ngiyazi ukuthi ungenza konke ebo lakho alinavinjwa noyedwa. We have come to chapter 42. Salimanda haliko shadiande. Zinana aniata kapasolia. We have came to chapter 42. Our restoration place. Our restoration location. Heli kapaya patose. Hili kushali akata. Heli anta kataya. Ushali akara hasaya. Zasfigile. Chapter 42 in our restoration revival. Helini kushalia honana kata kapaso. There is a location. Kunomhlaba kuthiwa ka restoration. There is a dimension ebizwa nge restoration. There is a location ebizwa nge restoration. Sayinyathela inyawo zethu uNkulunkulu ku chapter 42. Sayinyathela 7 June 2026. Chapter 42 is unlocked in the name of Jesus. Singabonga sonke egameni lika Jesu. Kamaya kushati kata hila baba baba koshete kete heriata kapanto uramanto kotoya hila pasuli kata ina ataya ushianda. Siyabonga nkulunkulu wethu, siyabonga ekuseni ishani yahadeya sila baba bakoshete kete heliata kapaya urata kabasolia. Siyabonga ukuthi restoration has located us. Ina asili kataya enemente kateya uniba hasula kapaya ontoro baba bakosha ila kama. We worship you, Jesus. Yakamaniga Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga baba. Siyabonga mnini mandla onke. Wena uNkulunkulu wena ukukhulumayo. Ukukhuluma ngabangcwele bakho manje. Umhlaba ngowakho nokugcwala kwawo. Akukho ngekuvimbe wena uNkulunkulu. Emini yasekuseni restore our life. Sibonile izolo uNkulunkulu namhla uNkulunkulu kithi. Sithi mana njalo hawe lamaqhawe. uNkulunkulu endumiso malidunyiswe igama lakho. Lifanele ukubongwa igama lakho. Yilo lodwa. Siyabonga baba unamandla onke ngegama lika Jesu. Ela ushama khelwane ngo high five uthi zibuyile. But umenzi zibuya ngempela.
Zibuyile chawe. Uyabona umuntu ongayikholwa lento. Uthandaza ngathi aka-understand ukuthi ibuyile. Zibuyile! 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 Zibuyile imoto zethu! Zibuyile imali zethu! Kubuyile ukuthokoza kwethu! Ake simshayele uJesu izandla kakhulu, he is worthy. Come on, Church of Jesus Christ, we can do better than that. Ake sime ngeenyawo sishaya izandla phezu kwekhanda and give him praise. Bangcwele, God is a God who restores whatever that the devil has taken away from your life. He is the God of chapter 42. La khona uJobe njobe esho umfundisi uZulu ukuthi wabuyela enkosini wathi ngiyazi ukuthi ungenza konke. But before kubuyele namhlanje, this is a message, a powerful one ayithintile. Yokuthi before kubuyele itrick ukuthi uzobenze njani abathi wena xabene noNkulunkulu. Mabebuya bezobe kumnikela uzawuthini after that awuzubaxosha ungabathandazeli. This is a trick ukuthi can you pray for your enemies? Can you pray for those akade bekubhekmouth? Can you pray for those owanziyo ukuthi akade bengakuthandi kwi-season ye-dryness, kwi-season ye-drought, kwi-season ye-tribulation, kwi-season ye-test yakho? Can you pray for those ababethi ayikho into yakho? Cela siphamise izandla sibonge sonke. Siphamisele phezulu. Let's open our mouth and thank God for his word. Baba siyabonga izwi lakho namhlanje lingamandla liyaphila. Khulume kahle namhlanje. Yingakho sithi udumo lungolwakho nezibongo zikufanele. Sesikuyona ngempela isizini yokubuyiselwa kwezinto ekade zasuka kithi. Yokubuyela kwezinto kwahlala umhlangano kwavunywa ngathi singekho emhlanganweni. Ziyabuya zonke, zibuya by power and by force. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla wonke lokhu owathi siyakuba yikho noma isitha silwa nathi. But iqiniso lithi makufika restoration akekho ngama phambi kwayo. Akekho ngama phambi kwe-restoration la wena ubuyisela izinto ezadliwa isikhonyana. Wake wazama usiba ukuthi ame phakathi kwakho okwakufanele kubuyele kuMefiboshethi nakuyifa likababa wakhe, kodwa kwasho ukuthi uyazi ukuthi uMefiboshethi wena uNkulunkulu ungenza konke futhi icebo lakho lingevinjwe. Siyabonga baba namhlanje mina udumo lokufanele in Jesus name. Cela sithathe umnikelo wethu okubonga size nawo phambili egameni lika Jesu Kristu. Cela size nawo sihlabelele in Jesus name. Ulizwi inkosi wayekhona umhlaba ungasekelwa. Ulizwi inkosi wayekhona, haleluya, umhlaba ungasekelwa. Ulizwi, haleluya, wayekhona,
Sithathe isibusiso sishayele uNkulunkulu izandla namhlanje. Sishayele umfundisi uZulu. uNkulunkulu amkhuluma indlela amkhulumise ngayo. We bless the Lord. Amen. Siphamise izandla zethu. Mama Bunzane siyabonga ukuthi usuke eBhizane nje just to come for this revival. Ukuthanda ibandla lakho uNkulunkulu akubusise for that. Amen. I do believe ukuthi bazalwane khona maduzane siyoya kwevuli ibranch lapha ayise kuyaphoqa into eyenzeke emncwabeni kuphoqa yona ibranch ngempela ukuthi bekhona uNkulunkulu wenza ummangaliso after imncwabo kwakulokhu bethi nje hayi itende bacela lingaba ngisho enkosini inkosi kuthiwa isho njalo inkosi ithi imvusele lingaba segcekeni layo inkosi ifuna ilisonde leduze kwasebukhosini ukuze sikhulekele ubukhosi. Amen. So yabona ukuthi umncwabo wenza into eyisimanga lapha. uNkulunkulu werestoration usefikile. Uyabuyisela iminyaka eyadliwa isikhonyana. Cela siphamisene izandla zethu ngolesithathu sila ebukhoneni benkosi ngolesithathu emthandazweni ngo6:07. Baba wethu uNcwele siyakubonga Nkosi. Kube iviki elide kodwa iviki egcwele uNkulunkulu. Umzimba wethu uNkulunkulu ugcwele wena. Akukho kunye okugijima engqondweni yethu. Kodwa kugijima nje ubukhona bakho. Awukwaze kwamnandi Nkosi ukukhonza wena. Kwaze kwamnandi ukuhlala kuwe. Baba sibonga ukuba si-experience into eyashiwo kuDavid kuMahubo 23 ekugcineni. Iverse lokugcina ethi inye into engiyifuna ukuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Uthi ngibuka ubuhle bendlu yakho. Nathi ubukhona bakho kuleli viki si-experienceile. Amandla akho kuleli viki masiphuma siqala leli viki siqala lele siqalayo ngamandla esigcwele wona akuleli viki esiqedayo namhlanje. Lele siqedayo sigcwele amandla okuqala iviki not iviki kodwa unyaka siyoze siyophetha sigcwele le grace yakuleli viki esiphuma kulo. Makube njalo Nkosi. Masibone izinto ezinkulu emehlweni ethu. Masiphathe ngezandla. Masithinte. Mangena ama calls azobuyisa uhleko kithi. Azoletha ismile. Angangeni baba ama calls azoletha usize. Ngiyathandaza ukuthi restoration ayisenze kube urestoration kaJoel 2:25 ukuthi abantu bami bayodla basuthe abayokujapha. Ngiyakholwa ukuthi lo verse 25 uzokwenza ukuthi injabisi iphele. Ngoba wena Nkosi mawuke waletha provision ususa neshame ususa nehlazo ngegama lika Jesu. We give you the praise and we give you the honor. Let the Church of Jesus Christ shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. For the last time makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Ake shayela uJesu izandla ezinkulu. Xawula useduze niyoshutha phansi sibonane ngolesithathu. God bless you. We love you all. Amen.